South Africa sanibonani libingelela uThabiso wakacele uqumba amaqumbana laqumbisele selentaba nginibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel ke uchungechunge lapha ku YouTube uhlanga media ngaphansi kwehlelo noma ishow emnandi ngendlela esimangaliso ethandwa izinkulungwane zabantu Eastern Cape bayayithanda Cape Town bayayithanda wonke ama province aseningizimu Afrika bayafakaza ukuthi ke iHwayimina bayayazi futhi bayayithanda ubona noma ngihambe endaweni ukuthi hey abantu maqumbana maqumbana uyabona ukuthi abantu uhlelo ke bayalithanda ngendlela esimangaliso nawe namhlanje siyakwamukela ngiyazi ukuthi uyaqala namhlanje ukuyibukela siyakwamukela ngaphansi ke kwe-channel ekuthiwa ke uhlanga media igama leshow iHwayimina ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina namhlanje sizolungisa olunye utalatiya olunye utavatava namhlanje impela asazi ukuthi uyozala Nkomoni sibhalelile intokazi lapha yathi sicela ningisize bafethu ngizele izingane ubaba wengane ngebhadi washeshe wahambe emhlabeni uhambe enezinto eziningi akanazo ayisebenzele kanzima ngiyethemba lokuthi ke ngoba bekuumuntu ebenginobudlelwane naye noma besingenayo into mhlambe enjengokuthi sicelene noma siganene so ke manje ngiyacela ningisize ngoba wathi meshona udade wabo wazithatha zonke izinto zakhe zabhilonga kuyena okubuhlungu kakhulu udade wabo ushadile uhlala kwakhe lezi zinto nje izingane zama ibenefit kuzona kunaloko ubenefita izingane zenye indoda hayi ezami ibhlungu lento ngoba mina ngiyaphanta ngiyayihlanganisela ngiyazama ukuhlanganisa kwesinye isikhathi ngingahlangani ngicela ningisize bafethu ningikhulumele nayo ukuthi kube khona nami engikutholayo ngoba nguma wezingane lezi izingane zikhula nabantu bayazitshela ukuthi ubaba wenu bekuyindoda ebekade icebile ngendlela esimangaliso kodwa nina niyahlupheka isho ukuthini lonto hlungu bafethu impilo ephilwa abanye abantu ake sihambe sohlala phansi nalomuntu onqwahene izinto zeingane awu kodwa Nkosi yami ake ngithi nje xebu asekubingelele embukeli lapho ngasekhaya sengiyeke ngabingelela ngiyakubingelela futhi kwesibili nangu usisi la eduze kwami esizolungisa naye okunye okudinga ukulungiswa uma ukuthi kukhona futhi namhlanje siyakubingelela sokwamukela ohlelweni. Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Mhlambe ngoba ababukeli basibukele lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi uzithule ukuthi ubani wakabani. Igama lami nguNtombi, ngishadile kaZungu, uMakhanyile. Oh, ushadile kwaZungu. Yebo. uMakhanyile. Yebo. Okay. Kudala umuntu wayethi mangabe eshadile uthola ukuthi uzozibiza ngowalapho angachazi ngiyachazwa manje umuntu athi ulokuzane uNtombi Khanyile Zungu uyabona akafuni ukushiya lesasekhaya kwakuke umuntu athi maseshadile bese vekuthiwe hayi usibani wakaZungu asikwazi phela ukusala lesasekhaya phela noma sewuthathiwe wabekwa lapha kodwa still afuna lecaca fanele sikhona afana hleze sikhona into enhle ke kakhulu leyo ngiyacabanga nje ngizwe iphimbo lakho ngithi mina hayi ephimbo leli ngenkathi ngisafonelana ngisazama indlela ukukuthola mangithi mina ngifuna uNtombi uthi uyena bengingakholwa ngathi mina mhlamba hayi unikezela umuntu ngiyasikenywa la ngizwe iphimbo lithanda ukuba nesiqe izwi lami ngeke likhulu izwi lami hayi lafu uzubaba lo wabona iphimbo nje wena iphimbo nje ubaba hayi ngeke bo hayi ngizwa kahle no siyajabula kakhulu ukuthi ufike siyathobeka kakhulu siyabonga noma nje ke esikhathini esiningi masibiza abantu la kulohlela umuntu osuke engazi ukuthi uzonjani njengoba nawe ungazi kodwa siyabonga ukuthi ugcina ukwazile ukufika siyabonga nakubaba njengoba kulethile nje ukuthi avume ukuthi akulethe noma naye engazi kodwa ngiyayithanda indlela enza ngayo uthi hayi ngizohlala ngigade ngilinde ukuthi ithini into yakho okay sikubizela ngoba siyafisa ukwazi ngawe kabanzi kunomuntu osibhalelile la so sifuna uqale sazi kabanzi ngawe ukuthi umuntu kanjani ngoba kuyenzeka umuntu athi mebhala akhulume kabi ngawe kanti mase sizwe side lakho umuntu wrong uyena kuyenzeka futhi akhulume kahle sizizwe side lakho sithola ukuthi hayi ngeke lo muntu wrong akekho right uyabona so sibamba la izinkulumo eningi uyabona so ekhaya nikhula nibangaphi ekhaya kwaKhanyile ekhaya sibathathu yebo washona omunye udade wethu kwaphinde kwashona umfowethu ke amadamazana abe2 umfana A1 oh okay bekunjani ukukhula kaKhanyile nje mawungaspendela nje isithombe ngamagama ukuthi mhlambe bekuwumuzo kanjani nikhule kanjani ezingane zakwena bekuwumuzo nje right bekumnandi baba noma basikhulisa kahle besizwana nje kakhulu besizwana nje kakhulu
njengoba kwashona usisi Qali kwase ke kwalandela yena ke ubhuti wami okade sekuyena okade ehleli ekhaya nje besizwana kakhulu besibambisene kuyona yonke into esiyenzayo. Kahle ke ngoba khona lento ukuthola ukuthi umuntu uma ngabe esiganile sehlala komunye umuzi mhlambe mabe nobudlelwano obuhle nabantu bakubo bahlale bemvakashele makumfowabo noma kudadewabo hlala ahamba ayovela abone noSibari bayihlalele kube mnandi kube nje haya umfowenu bewumuntu onjani kulelo side. Mfethu bevakasha ngoba phela bezidlalela yedwa ngoba bengakashadi. Besivakashela nje makuma weekend noma off ahlale noSibari wakhe yena wami kube bezwana nje kuba kuhle mhlawumbe nami ngelilanga mhla ngikhumbula ukuyolala ekhaya ngihamba nami ngifike ngiyolala ekhaya ukuthi nje mangifuna ukuphupha kahle ngeke ngiyolala ekhaya. Kuphatha kanjani ukubona njoba nizingane mhlambe ezikhulela ekhaya ebelinoma nobaba bashadile kuphatha kanjani ukubona izingane ozizala mhlambe noma izingane zabafowenu basemndenini noma umfowenu uqobo lwakhe uthola ukuthi mhlambe ayikho into ezinqubekela phambili ekhomba ukuthi mhlambe abe nomfazi akhumuzi naye kube khona inqubekela phambili nje empilweni yakhe kuphatha kanjani ukubabona ngoba ngiyezwe ukuthi umfowenu wekade engaganiwe. Yebo bengakaganwa izikuphatha kanjani izinto ezinjalo? Kungiphatha kabuhlungu kona ngoba phela mase kukhona nezingane kuba buhlungu kona besekhulile besefanele ukuthi angaganwa ngoba phela njengoba besekwazile ukuthi abe nezingane bese kufanele ukuthi agane kodwa nje bekuyinto noma ngabe ngiyambuza amanangizibe nje athi hayi ngizokwenza sister ngizokwenza ukuganwa kwakhe mawucabanga mhlawumbe mangathiwa beganiwe bongaba nobudlelwano obunjani nomakoti wakhe? Hayi phela bekuyodependa ngoba angimazi umuntu wakhe eduze kodwa phela ngoba bekuzobe kuumuntu osuke evula umuzi ekhaya njengoba kungasekho umuntu so ngokwami mina bengizomthanda ngoba phela uthandwe umfowethu. Ubudlelwane nezingane zakhe umfowenu ukhona ingane nazo? Sikhona izingane anazo kodwa akazihlali ekhaya zihlala kumawazo. Udadewenu lo omunye washona yena zikhona izingane abeka nazo? Zikhona enye ezu2 zihlala kumina umfana nentombazane. Oh very good. Nomfowenu futhi unazo ngithi? Nomfowethu unazo. Zihlala phe zakhe? Zihlala kubo kaMawazo ekhaya bonina. Zihlala kaMawazo. Bunjani ubudlelwane bakho njengo auntie nazo? Hayi akunankinga sisi ngoba phela kunezingane umuntu kamfowethu siyazwana ayikho inkinga nezingane nje ngengizibone mangicela ngithi ngicela ukuzoyibona ingane. Lapha ya ekhaya kuhlala bamanje? Akuhlali umuntu njengamanje. Kakhanyile njengoba eseshonile ubhuti wami. Kungakuphatha kanjani mhlambe ngelinye ilanga izingane zamfowenu zithuthe zihambe ziyohlala khona mazikhula? Kungangiphatha kahle ukuthi sihambe ngoba phela kufanele gcine kuvuliwe ekhaya. Kungangiphatha kahle ukuthi ke nje manje sisezincane kakhulu. Uma mhlambe singahamba nonina wazo ziyohlala naye khona kungakuphatha kanjani? Hayi ukuthi zihambe nonina kungeke kungiphathe kahle ngoba phela thina njengoba sikholelwa ezintweni zesintu uma wazo uzosuke abe nomunye umuntu azohlekisana naye abesemfaka khona kuleli khaya bese kuvele kungabi right. Kanti izingane mase zisaseyikhulile sezikwazi ukuzenzela kuzoba kuhle ukuthi zifike zivuse umuzi. Ukuhamba kwamfowenu besazwana vele noma wengane zakhe? Noma ngingazi kahle hle ayikho kodwa into engayizwa. Ayikho into engayizwa ukuthi abezwana. Yebo wagcina nje bese right. Agcina be right. Obakho ubudlelwane noma wengane zikamfowenu bunjani? Hayi abububi. Siyabonana nje siyafonelana ngimbuze ngeingane asho ukuthi ingane hayi ze right. Mangicela ukuzibona asilethe ngiyibone. Umuntu osebenzayo uyatohoza? Ngiyatohoza yebo. Oh okay. Kunombuzo esike siwubuze la ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 mhlambe ungazipha bani ekuthembekeni kwakho ekumaziseni omunye umuntu ekuzwaneni nje nabanye abantu nasekukhathaleleni nabanye abantu nasekuphilisana nje nabo ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10?
ngingazipha u10 ngingazipha u9 ngoba kuya ngokuthi abanye abantu mhlawumbe ubudlelwano bethu buhle kangakanani kahle kahle kodwa nje angiyena umuntu oyodlobongela exabana nabantu cha. Bonke abantu bajabulile ngaba seduze kwakho. Bonke bajabulile ngoba akukho eseke ngakuzwa nokuse sathi mhlawumbe sithusene naye cha. Sise right. Okay. Akekho umuntu mhlawumbe ongathi kusaphila umfowenu kusaphila udadewenu wakwamzisa ubhlungu noma sebedlulile futhi wamzisa ubhlungu akekho. Hayi abekho. Alright. Kunomuntu ke la usibhalele. So ngiyafisa ukuthi ulokhuza ubone la kune video la engifisa ukudlalela yona. Ngicela ungafaze nje la ubukele video. Ulalisa ifoni? Ya ngafaze lapha ezansi. Sanibona babukeli, igama lami nguGeli wakweyama. Ngiyabonga nje ukuthi nikwazile ukuthi ningiphendule kuHlanga Media njobe kade nginibhalelile kuhlelo oluthi why mina. Nginenkinga la ngashonela ubaba wengane zami njobe ngishonela ubaba wengane zami manje usisi wakhe engathi uthatha yonke into. Mase uthatha yonke into ke ingane zami mina ngisakwazi ukuthi ngizondle. Ekubeni yena ushadile yena unomuzi wakhe manje ngicela ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale ukuze phela nami ngikwazi ukukhulisa izingane. Ngiyaphanta ngiyazama nami kodwa kwanele because lezi ngane ezimbili and isancane isadinga izinto eziningi. Ngicela ukuthi nikwazi ukuthi ningilekelele. Ngiyabonga. Angazi noma uyamazi sisilowo muntu. Hayi ngiyamazi. Uma wengane sakho. Akukhulumayo lokho akukhulumayo uyakwazi bona. Hayi angimazi ukukhuluma ngani. Angimazi ukukhuluma ngani. Ukuthi into ebuhlungu kakhulu la ekuyiyona mhlawumbe engathi ngenze ngisukumele phezulu ukuthi umnikazi wezinto akasekho emhlabeni. Yeah. Njobe ngasekho emhlabeni ngicabanga ukuthi mhlawumbe kufanele ngabe izingane zakhe ikhona indlela ezinakekeleka ngayo since engasekho emhlabeni njengomuntu owashiya okuthize. Angithi akekho umuntu oyigazi naye, umuntu oyigazi naye umkhonyane noma ubaba wezingane wena. So mawuthi izingane zakhe ayinakekile kodwa namhlanje wena uyaphika usho ukuthi lento uyithathaphi manje? Angimazi ukuthi uyithathaphi ngoba mina ngiye ngimthumelele lo 500 futhi ke vele ubhuti washiya azangashiye imali ubhuti. Akho mali mina ethwa yiningi angishiya nayo. Okay. Akho mali nje ngiyazi. Futhi phela bekade namakhumbi. Engena payslip. Oh. Bekade namakhumbi. Oh. Wathutshulwa ke lapha emakhumbini. Okay. Hey. Kwakuphatha kanje kuphatha kanjani ukuhamba kwakhe emhlabeni? Kwababhlungu kakhulu. Angizange nje ngize ngibe right ngoba angazi ukuthi ababemdubula kakade kuhobani kakade kubangweni. Angazi. Ngoba ingane yami ayisheshe yahambe emhlabeni ingakabi nayo ngisho nalonkosikazi. Ukhona usisi lo kade ekhuluma lapho ukhona around angazi noma ungakujabulela mhlawumbe ukuthi simbize mhlawumbe ke nikhulumisana ngoba ngicabanga ukuthi yonke into ilunga kahle yona ngomlomo iphinde futhi ilungiswe ngomlomo. Angazi singambiza. Hayi ungambiza. Okay. Mhlawumbe ke simthinte khona la ngaphandle sizwe ukuthi lababheki sefikile yini. Okay. Ningamfaka madoda. Alright. Ciao. Okay. Sisi siyakubingelela sokwamukela ohlelweni. Ngiyabonga bhuti njani? Siyaphila. Wena usithumile ngicabanga ukuthi isikhathi esiright kakhulu. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqale ukukhuluma dadewethu nje nobabili ngiyafisa ukuthi njoba sizolungisa lento esizoyilungisa makwenzeka kuba khona ukuphakama kwemoya sizameni ukuthi sehlele ngezansi kodwa ayigcineni kosuku sikwazi ukuthi siphume nelokhuzana nesisombululo sayo yonke lento sikwazi ukukhulumisana makumele kube namaqiniso aphumayo siyacela man ukuthi aphume amaqiniso sibe nendlela ukuthi siyilungise lento mawukuthi entizweni yakho uyafila ukuthi khona kumele ukukhiphe ngaphakathi namhlanje siyacela ukuthi ukukhiphe ngaphandle kokulwa ngaphandle kokukhombana ngemino ngaphandle kwayo yonke into ongayicabanga nje engaba nempi phakathi
siyacela kungabi khona ukulwa sikwazi ukuthi sibonisane njengabantu abadala mhlambe njengombukele lapha siyacela mhlambe uqala uzithula ukuthi ubani wakabani uphinde futhi usitshele ukuthi usisi lo wazana kanjani naye. Ngiyabonga bhuti ithuba njengoba nginibhalelile igama lami nguGeli wakaKoyama nguma weingane zabhuti wakhe uNtombi nje bezizwana kakhulu naye ubhuti wakhe esaphila njengoba sesishila emhlabeni. Ngiyabonga. Okay. Usibhalelile sisi ubhalele udaba la olenzile ukuthi ngithinteke kakhulu ngishiye zonke indaba ebeyikhona bese ngigijimela lona ngendlela elingithinte ngakhona. So ngiyafisa ukuthi usichazele mhlambe ungithathe ungibeke impilo ukuthi beyinjani impilo umfowabo esaphila uthando lwenu ningakubi nayingane uthando lwenu sekufinyelele ekuthenini ninezingane nangu sezuyahamba bekunjani. Hey bhuti ya emotional kakhulu ke leyo ndaba. Besithandana nje kakhulu ngoba even akekho kubuka Ntombo bengazi ngathi njoba ingane zethu nje isancane sinengane ezu2 kukhona umfana khona intombazane u8 years no5 years. Kahle ingoba abaningi bebengazi kahle bese sesikhulumile sinayo ukuthi kufanele ahamba ekhaya ayolobola ngoba bekuumuntu obekade eyisebenza ebenamatekisi ebena neplazi eplazini ebeneyinkomo ebeneyimbuzi. So ngahlala kahle phansi naye ngambuza ukuthi kahle njobe sengizele seziyimbili nje izingane kanti wena uyanini ukuyovela phela ekhaya. Nje besithandana kumnandi kunje ukuhamba kwakhe nje kube ebhlungu ngoba udutshulwe kaBhlungu uhambe kaBhlungu akuze kube manje nje ngisahlukumezekile. Yeah okay. Usehambile emhlabeni mhlamba ke ngiqale lapha yayingane ikhona ukhona nayo baba wengane impilo injani einganeni unjani yena ubaba einganeni isupport injani einganeni njengomuntu obesaphila njengomuntu obesebenza eyithola into eyi-income ukunakekeleka kwakho nezingane uthando einganeni ubenjani. But azikho ingane zami into ebezingayitholi. Ingane zami beyithola yonke into. Bengaswele bethi ngikhuluma nobaba wazo nje ingane zami bezihamba ecrash izikhera zigqoka njengazi ingane zonke. Kodwa manje akusafani manje ngoba izinto sezishintshile nje bengaseke emhlabeni. Ikona okungilethela. Nxa ngase dadewethu ungalukhuza amanzi lama ukuthi kanjani noma awumangelela thola amanzi. Hayi uthanda kuba buhlungu dadewethu ibuhlungu udaba lakho. Angazi sisi mhlambe ngokukhulunywa usisi okuphi mhlambe ongathi uyakwazi okuphi mhlambe ongathi awukwazi. Hayi engiqala ukubuza ukuthi umfowethu kanti besehlela ukulobola mina ngikwazi lokho. Awukwazi lokho. Hayi angikwazi. Okay. Futhi ke nokuthi izingane asatholi lutho. Hayi angikwazi. Okay, ngicela ukuyibuzela nje umfowethu benikhuluma yonke into naye. Mfowethu besikhuluma yonke into. Uma uqonda ukuthi ukube bekuthiwa mhlambe khona into ethi kuyena makahamba yocela umfazi ngabe nawe basowazi. Ngabe sengiyazi ngoba imina kade ngiloko ngimbelesela ngoba phela izinkomo benazo eplasini. Nemali ngimbona ukuthi unayo bekufanele ukuthi alobole afake umfazi endlini. Buka manje ekhaya akusekho umuntu manje ekhaya. Ngoba phela manje kube walobola wabe kufaka umfazi endlini washada ngabe kungcono. Okay. Sister sibizile nango uantu wengane zakho. Ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe yini simbizele yona ukuthi mhlambe mangabe seshonile umkhonyana wakhe kusale kwenzakalani efaka yena mhlambe ocabanga ukuthi idingana ukuthi niyilungise. Buti ngihlukumezekile. Okokuqala nje ngihlukumezele ukuthi ngishiyo baba wengane zami ayinababa zincane zinje.
njengoba sengichazile ukuthi akekho omunye umuntu obengayazi indaba yokuthi bekufanele azongilobola cause into ebesisayixoxa thina sinayo njengabantu abathandanayo. Okungiphatha kabuhlungu ukuthi u-anti wey'ngane zami ebe umuntu obonakale ebenothando kade esizwana naye. Kodwa manje ngendlela ekwenzeka ngayo sengiyabona ukuthi hayi ngeke. Kahle kahle lo muntu lo ubenefitha yena manje ngezinto zabhuti wakhe. Fanele ngabe lezi zinto lezi zisiza izingane zabhuti wakhe. Njobe sekwenzeka kanjeni. Imake uma ngabe kushona ubhuti wakhe amatekisi kabhuti wakhe kwenzakaleni ngawo? Benamatekisi awu3 ubaba kaBoy. Mina amatekisi awu3 na lawo matekisi awasekho. Into ayenza wathenga itekisi yena wafika wadayisa lamatekisi awu3 wasethenga itekisi yakhe eyodwa. Le tekisi la ifake egameni lakhe. Kodwa kusawubani umzila ohamba le tekisi kusawumzila wababa waBoy. Manje into engixakayo ebenane plus leli plus leli eliselidayisiwe naye mengithi ngiyobheka cause besele sihambe sinayo siyobheka isimo nabasebenzi ukuthi basebenza kanjani eplazini. Kwathiwa iplaza lidayisiwe. Hawu na lidayiswa kanjani iplaza? Kwathiwa iplaza selibizwa omunye umuntu. Akekho komunye umuntu ongakwenza lokho ngoba kahle kahle umuntu oselwe yena dadwabo kuphela. Okusho ukuthi wake wangibuza mina. Naku namhlanje ngizokubuza. Ngifuna namhlanje ukuthi ukhulume ukuthi uzongenekela izwe lonke ungazange uzuqala uzokhuluma nami ungibuza ukuthi imali zabhuti wakho namatekisi uyamazi lo matekisi wengaqedwe kwakhokhela. Ngangeneli lento into eyenza ukuthi ngibize ubhuti ukuthi wentombazane lalela sisi angikuthanda ukukhuluma wentombazane angiyena nje ungangisukeli mina ungangisukeli mina nje ungalinga ungisukela. Ngifuna namhlanje ukuthi kuphume wonke amaqiniso ngoba amatekisi adliwa. Sengiyabona ukuthi amatekisi endoda yakho adliwa. Edliwa. Adliwa ibhek kwekweleta. Angithi washona engena insurance. Uyithenga ngani wena le tekisi entsha oyisebenzisa? Ngiyithenga imali yami phela mina nginendoda. Oyithathaphi? Investment yami kade sinayo. Okay. Kancane sisi. Wena uhlangana nabo uzongibuza yonke lonto. Kancane nje ngicela. Ngikhumbi yakwami uzongibuza wena. Okay ngicela ukubuza mama. Ngicela ukuyibuzela nje. Angekho ngumuntu ngiphakathi nendawo. Ngicela ukubuza ukuthi kuthiwa bekhona neplaza. Iplaza nalo mhlawumbe ngabe belikweleta yini? Mhlawumbe nalo ladliwa. Iplaza nalo ladliwa nalo iplaza. Lidliwa kanjani iplaza? Ladliwa ngoba wengalikhokheli mina phela angihlali mina ekhaya mina ngihlala kwami. Wengalikhokheli kanjani? Angazi. Kodwa kona ladliwa. Langena ku-auction iplaza. Kwakweli kaba kanti. Kwakwelakhe phela ubhuti elomfowethu ngoba phela uyena ade sesele ekhaya. Okay. Izinto ebefanele uyena kade ezenza yonke lonto yilo makhumbi ilolo plaza. Iplaza kahle liyifa noma wazithengela yena lona. Liyifa mhlawumbe labazali. Liyifa labazali. Oh okay. La sala kuyena waqhubeka ukulimaintaina yena. Waqhubeka walisebenza ngithi. Waqhubeka waboleka imali ebank ngoba efuna ukuthi afande ilokhuzana iplaza likwazi ukusebenza. Ukushona kwakheke kwacula kanjalo ngoba insurance ayingekho. Kwadliwa iplaza. Lidliwe iplaza. Hayi sisimile phela funakala bakwethu sikhulume neqiniso bafowethu. Uthe kumina ikhona imali yezinganeni. Uthe ikhona imali yezinganeni ekhishwa wena. Ikhona imali yezinganeni. Iphumaphi? Inkomo lezi kade zikhona lapha izona engakwazi ukuthi ngizidayise mangidayisa umhlaba. Ngicela ukubuza ke uma ku iplaza. Oh walidayisa iplaza. Cha. Okay wait. Hayi no. Inkomo engasidayisa. Makudliwa iplaza. Mana uma ngingathiwa kwakuthathwa iplaza nezinkomo zaziyothathwa. Kwakuthathwa yonke into ephakathi eplazini bese iyadayiswa. Ngase ngizwile ngathatha ngazibuyisela ngala eceleni. No. Asidayisa. Asikhulumi ngoba ngifuna ukubekela izingane zakhe usizwe imali mase sikhulile. No asikhulumi inganekwane la. Asikhulumi inganekwane la sizolungisa la. Funa silungise ngeqiniso ke masilungisa sesibadala masibangaka. So if unenkinga kanje kumele kusale sekukhulunywa iqiniso. Kunomuntu ongasebenzi. Izingane lezi zikaMufobe umnikazi wemali, umnikazi wezinto ziyasafarisha. Kodwa kudla ngapha engakusebenzeni kwakhe mina. Asebenzi ngani? Kudla izingane zakomunye umuzi la ezakwakhe ingane. Ngizibekele imali oyishile ngizibekele izingane ngeke ngimnike lo ngoba kwayena ubhuti wami njengoba ashona nje ngiyamsola lo ngoba kasiyanga nasemgcwabeni. Okay. Ukuthi inesoka lakhe elihamba ngemoto ebovu. Awufika kancane. Eladubula umfowethu. Hayi uyajabula ke bo.
Ngiyakutshela. Bhuti. Wawungezi ingane emgcwabeni pho. Acela simlalele. Uyabona nje bengizela iwona mbuzo bengifuna ukukubuza wona lokho ngoba uwena owathi ngingasondeli mina wazi wayiqili wentombazana. Wazi wayiqili. Ingane zami ke zazingeze ziye emgcwabeni ngunina wazo mina ngingavunyela ukuthi ngimgcwabeni. Akuzona ezakho Mana-ke, mana ngicela ukubuza ungethumela umuntu ezemgcwabeni alethe ingane. Ubalo wathi ungeze emgcwabeni. Nangu usiswapho. Kanjani wakutshela kanjani? Usiswakhe. Wathumela usiswakhe. Wathumela ngeza ukuthi kuthiwa uthe nje ngingalingilizi ngilibeke ngase ngathi wathi udinga ingane akanankinga naso. Ingane engahamba kanjani uma waze engahambi. Ukuthathapha ukuthi ngingamgcwaba umuntu mina ekadazi kahle ukuthi besithandana Uhlangana kwengane zami. Ubhuti wena usazokhuluma wena ukuthi ubhuti wami ubulawe yini. Mana wena hawu usazokhuluma wengane. yazi khona into Wena usazokhuluma. khona into engiconfuseayo la mama. Kunento engiconfuseayo ngempela ukuthi udayisile inkomo. Umnikazi weinkomo beneyingane. Mase uyidayisile lezo inkomo ingane zangabenefita lapho kuleyo mali. Ziyasafarisha ingane. Wengane yami ubufuna ukuthi le mali engimangizidayisele lezo zinkomo ngiyinike lo. Cha. Nginike lesifebe lesihambe soyidla namadoda. No, awukwazi ukumbiza. Ingane zikabhuti wami phela lezi. Awungeke. Ma. Angeke nje. Okay. Asikwazi ukubiza umuntu ngegama elikhulu kangalikhulu kakhulu legama umbiza ngalo. Uyazazi into engikhuluma. Hayi kodwa ngeke. Ngisho ngathiwa wenzeni. Uyakhumbula ngidlula kule moto ebufu. Ukuthi yazi Isitolo kaMbethe. Uyakhumbula? Wawenzani kule ndoda? Indoda. Wawenzani? Manje ke mina akusafanele mina ngibonakale nginomuntu wesilisa mina. Usho ukuthi wena bengibonakala nomuntu wesilisa sho sesiyathandana sesiyalalana. Wena ngoba naku ucathi uzobenefita washweba. Ngibone ngathi ubulawo. Angeke uyinuke. Ngibone ngathi ubulawo wena manje ufake inwele zama ekhanda. Bengibulala imali yababo ingane zami. Ayikwazi ingane zami ukusafarisha ingane zami ekubeni ubabwazi beyisebenza le wesifebe ngoba ngaza usebenza ingane. Wawungasebenzi ngoba naku ugada imali yamfowethu. Fanele ngabe wena ugada umuntu wakho ugada ingane zakho ugada hlala emzini wakho ubezoshiya kubani ufuna emalini ingane zami. Ubezoyibeka ngoba kancane ubezoyibeka kancane hayi musu kuzoba iqili wengane. Alright kancane kancane yabona nje bade ngisho kona kubalekile ukukhipha into engaphakathi anginankinga. Uyangijwayela phela lo. Ngeke phela. Kodwa okay ngizojwayela isifebe kwami. Hambe nathi imhlola bo. Kancane. Uzenza umuntu ongithandayo. Kancane. Ungakambulali. Yazi wena ungakambulali. Njoba usushintsha manje usuyayibonakalisa usuyisikole. Ungakambulali. Impela ngathi umakoti. Ayisala kodwa lento ubhuti wami. Ukuthi engathi uhambe wrong uyiqili kabi wena. Ngithanda kabi ubhuti wakho. Kancane. Uyiqili wabulalela pho. Bakwethu kancane ngiyacela nje. Ngiyacela. Habe. Awu. Hey ikhuza lento. Ngizoyibamba ngidedele. Hayi awukhuze lento. Phela wena ungibona wena ngoba ngithule. Awukhuze nasi isifebe ngoba ngizosibamba mina ngisidedele. Ukuthi ngiyanihlonipha kusho ukuthi futhi angani uthi ngibizelweni la futhi ngive ngihambe kwakhona nje. Ngoba ngazi ngibizeleni. Yonke lento lokuyenza. Ngathi kwanina nihlangene futhi nihlangene ngami. Yazi ngicela siyilindeni le. Iqale na ikhuluma lento nodwa eceleni nazo nangihlanganyela. Ngifuna ukuthi nizobukisa ngami la. Usuyahlanganyelwa manje. Usuyahlanganyelwa manje. Naku phela nivumelana ngazi ngani. Mhlambe nayo isoka lapho. Ubulawa wena. Mhlambe kwayena nayo isoka lapho. Ngicela kancane sisi. Ngicela kancane. Uyithola la. Ngicela ukuthi nobhuti ngithanana naye. Uyithola la uvela usifebe. Uvela usifebe wena. Ngicela nje kancane sisi. Ngicela ume kancane mama. Ngicela ningilalele ke kancane nje bese niqhubeke nikwebhana ngoba kusho ukuthi ngifuna ukukwebhana. Futhi onyathelana. Ngicela Imini uBenten. Imini ohamba noBenten. Labafana labo Benten usudla imali engane zami noBenten manje. Abapho Benten. Nginomyeni mina buka. Nginomyeni angifani nawe. Wait. Uzala uzulamanisa ungashadile nje kwakwenzenjani. Wawuzuzale nje uzulamanisa. Leli babo ingane zami. Uzulamanisa endodeni wawuthi uThembeni. Iyangithanda indoda. Ithanda ipi ke manje ngithi uyibule. Ibulawo ba. Ibulawa amadoda akalofebe baba. Uyohlala unje wena ungashadile. Wonke into yakho usuyayidla. Wena uyohlala unje. Dume yonke le ndawo wena. Okay. Ukuthi wena uqomele lo Joe lapha. Alright. Wahamba ngale moto ebuku. Sisi. Ngicela ukukhuluma bakwethu. Angithi mina njengoba ngilangizolungisa lento. Angiboni nothi iyalunga ke. Ngicela ngiphe ithuba ke. Engathi iyaqonga itastic. Ngeke ilunge vele. Hayi ngathi iyaqonga ke itastic. Uyakhukhumala uflower ke manje. Awukhukhumala uflower. Ngikhathele nawe. Awuyakhukhumala uflower. Kancane. Hayi nami sengikhathele. Habe.
safarisha ngedwa mina ingane ngingazi ukuthi ngizoyinikani. Wawuzala nje wawuthi uThembeni. Ngangithembeni Wawungatsheli ngale ndoda yakho kushada. Ngoba izimali zendoda yakho ngabe uyazazi ukuba wawusila la ekhanda. Wakhuluma le ndoda yakho uthi kushada. Uyazazi wena. Ngaba awukho la namhlanje. Ingakho nje udayisa amatekisi akhe angithi. Kulungile ngodayisa umfowethu. Wena buzowenza. Izibekele ingane mase wena ubugibela naye empedeni. Sizoyithola. Bengagibeli naye empedeni begibela naye umfowenu empedeni. Wakushiya nani wengakubhalisa ingane izimali? Tshele. Ngoba phela ubethanda kakhulu ke ngoba ubethanda kakhulu ke wena wenze njani ukuthi oza ngakubhalisa singakwazi okay singakwazi hamba phela ubanjwe yini singakwazi ukukhuluma ubanjwe yini ke enkantolo ubhalisiwe wena mina ngikhathele wena ngikhathele wena bengithuli ngilo ngisilima la bengesona isilima bengibuka yonke into oyenzayo mina awuhlonipho ntombazana yonke into oyenzayo ubungakubuhlwa yini ukuza kwami ngifike la kule show ubuhlulwa yini kuza kwami ngifike egcineni ngeke ngize ngoba leqiniso obulifuna ngabulitholile njengoba uhlaza kanje ngicayile ubahlaza ngithi wena uthe bese right ubhuti engakashoni useshonile ngithi okay angithi usuyayiveza kancane uhlobo lulapeni kancane ngicela nje ukukhuluma kancane mami usisi unezingane zikamfowenu umfowenu bekade enezinto ezithize engicabanga ukuthi ma unikeza udadewethu lezo zinto uzosiza izingane ungacabangi kakhulu umuntu mhlawumbe aphila naye kodwa kahle kahle inhloso yakho wena uzikhiphela ukuthi zizinganeni zamfowenu ukuze ngelinye ilanga angakusoli usisi mengabe ingane esafarisha ukuthi zaxakeke izingane ukhona nomfowenu ekezulwini angasoli ukuthi awodwa udadewethu seze balance kangaka nemali izingane zami isafarisha kabuhlungu kanjeyana wena enhlizweni yakho mawuyikhipha isuke ezinganeni zamfowenu kukuyena ukuthi uyenzani uyabona ngikwenzele just ukwenzela isibonelo kuye kuthiwe umuntu mengabe eshonile mhlawumbe ushayiswe imoto kuphila uma wengane yakhe usekhona uma wengane yakhe nezingane zakhe ikhona abashadile uma wengane nje uyazi ukuthi umuntu ofanele abhalise leyo mali leyo ufuna ibhaliswe uma wengane izobhaliswa uma wengane ngoba lo muntu benezingane okusho ukuthi le mali mangabe iphuma imali kaRafi kumele iyapi iyezinganeni zakhe ngoba baqonda ukuthi unezingane so into efanayo nale imali mayiya kuma wengane right ngoba kuzokhula le izingane lezi ngale mali uyeke ukuthi uthandana nobani vele wonke umuntu uma ngabe eshonelwe isoka esaphila nje esemusha uzoqoma vele into ejwayelekile leyo yini ekukhalisayo wena hayi angimthembi nje muva nje usuke wangishintshela kakhulu kanjani usuke wangishintshela kakhulu nje ehamba noJoe okay ngicela ukubuza kodwa ke kulungile ke yini eyikwenza ukuthi uthi akangeze emncabeni ingoba ngangikade ngimbona isitolo kaMbeje ekuyona le moto ebuvu kanti ubhuti wami uzodutshulwa ntambama uzothini ke mangabe ngithi mina into eyikwenza ukuthi wena uthi akangezi lapha yakini ingoba wawufuna ukuthi uyishaqa zonke lezi zinto nesikhathi sonke ayingekho enye indlela ngoba phela zonke lento ezilapha ekhaya yimini befanele ngibona ngiyenze njani ngoba akekho omunye umuntu okhona mana owakabasisa mina wakazungu mina ushadele khona kaZungu lekazungu owakakhanyile ngokwegazi wakhanyile mina ngokwegazi okay and akekho omunye umuntu okhona lapha ekhaya obengakwazi ukuthi ayimele yonke lento vele nje mina ubhuti wami ungishiye nomkhulu umthwalo ngoba manje mina ngifanele ngibheke indaba zakwami iphinde futhi ngibheke mina indaba zasekhaya eyiphi ayikho mhlawumbe indlela obongenza ngayo ukuthi izimali zikamfowenu kube khona indlela izingane zakhe ebenefitsa ngayo kuyini ukuthatha amatekisi kamfowenu wadayisela namatekisi ngoba iqiniso lithi wadayisa ngiyakuzwa ukhuluma indaba yokuthi amatekisi adliwa kwathini iqiniso limile lona uyalazi futhi nawe ukuthi amatekisi kahle kahle wawadayisa hayi bona ngawadayisa phela uwadayiselana ngoba ngacikwa nje indaba yokuthi ubhuti wami wafela khona emakhombeni so ngabona ukuthi mhlawumbe ke angcono ngiwadayise ukuze phume inhliziyo yembi yokuthi ngibuka lamakhumbi mangiwabuka engathi ngizibona sekuyini pho ukuthi uthenge entsha wena ngithengile phela entsha imoto ngoba ngenzela ukuthi izingane zakhe umfowethu zikwazi ukuthola zitholani phela ngoba ikhona itekisi kodwa zitholi yilento phela engishoyo ukuthi usisi lo akafikanga kumina ngoba ngeke ngisuke mina ngiye kuyena ngoba sake sathi ugejana ngamazwi angeke ngisuke kwami ngiye kuyena kodwa imali wayungasuka ingane imali okay bukhona ubufakazi njengamanje ongabuveza nje ukuthi izingane sengibekile imali engaka hayi imali yengane ikhona hayi iningi nje futhi ihlala kuphi ihlala ebank namhlanje ihlala ebank okay ihlala ebank mhlawumbe ngoba ekhala kulungile ngizokwazi ukumnikeza uzoshayela noma ufuna 2000 rand ngenyanga noma
ufuna u-3,000 rand ngenyanga kulungile ngizoyikhipha leyo mali. Angazi sisi ngoba njengamanje ngiqeda ukuqwebhana yabona mase ubuya kanje angithembi mina mhlawumbe ngenzeka ukuthi into yokukhatha inkulumo nje le oyikhulumayo angazi ukuthi uyamthemba yini lento eyikhulumayo. Ngeke ngize ngimthembe bhuti ngoba uyayibonakalisa kumina ukuthi uhlobo luni lapende. Mina bengimthemba le time kusakhona ubhuti wakhe ngoba ebe-right. Kanti uyisilima Kodwa ngithi ngizama manje- ukukusiza futhi usangibhedela. Usho kanjani futhi ukuthi usilima ngithi lento engiyisho Kanti yini oyifunayo? Angithi ufuna imali wena. kanti Angithi wena ufuna imali wena. Mayefana ngikuthembe yini? Ngingathembi itshe Ngenze njani ke? Ngizibulale la ngiziqhaqhazela itsheni. uziqhaqhazelani manje futhi Akangithembi nje, angithi man ngiyasho angithi manje. ilento engiyisho ngithi Wena mina ukhona ufakazi phela. ngithi mina lento engiyisho ukuthi wena ngeke uzumnikeze le mali ngoba ushola ukuthi wena ufuna kuphele lento nje uzihambele kahle kahle yabo nje wasobuya sothi manje kanti uyisilima futhi Kusho ukuthi ade kufanele usinike. siyalungisa nje lana mase umbiza ngesilima Nami futhi ngiyalungisa, manje ngimtshela ngizomnika uzosho u-2,000 or 3,000 efanele ayithole ngenyanga kuzosho yena. Okay. Uphethe akangithembi. Ngenze njani ke mina ngizibulale ke? alright ngicela sibuyele emumva Ngoba kancane manje siyalungisa. ngicela okay ngiyezwa ke ngiyakuzwa lokho ngicela sibuyele emumva nje kancane sobuyela la kuneplaza nezinkomo ezayiphakathi nezimbuzi zayapi zona Khona imali. okay wakudayisa Khona imali. wakudayisa Ngakudayisa. imali wayibeka Yebo. imalini le mali Futhi fanele ngizithathe kwale ngane zabhuta mveze ohlala e-boarding school ngoba uNontroyilo. ingane zabantu zona Asazi akho zohlala ingane e-boarding zami ezohlala Ubhuti nomunye wazi umfazi siya mina. nemali khona, Hayi no ngitshela. ngisaphila Zohlala ngisadla e-boarding nhlavani school. Uzohamba phela ukubona uyozibona. lokho kufile ngifile ngoyithatha ngifile manje ungitshele le mali le uyisebenzisa nomyeni wakho lapha kwakho Ngibekile nje imali mina nomyeni wami mana uqonda ukungitshesa kwazisebenzisa ngisho isayinti kule yabhuti wakho ikhona nje imali ingane emalini ubhuti oyekade ikhona wevele ene account loyo mali leyo wabhalisa mina batshela abangazi phela ngoba waqala phela ukuba namabhizinisi engakabi nazo izingane seyisholile futhi nodadewethu ungekho umuntu ekhaya so ke manje zonke izimali zakhe la dibhalise khona wayekade egcina ebhalise mina so mina yonke le mali ikhona ngakuvezela amabhuku yonke into i-statement ngakuvezela ngoba washo wathi mfowethu le mali uwona obona ukuthi njani mangabe sekuthiwa sengabile emhlabeni yazalwa ingane yokuqala uboy washo wathi nginengane manje ngathi shintsha mfowethu uhambe ubhala ingane wathi hayi ngeke ngibhala ingane ngiyakuthemba sisi mayiphuma le mali mhlangalala uyokwazi ukuthi ugade ingane zakho imali engane ikhona kanti uyazi ukuthi uthemba isipoki manje ukuthi ukuthi manje phela into nina lento engeke izilunge bafowethu yabona ngibuka indlela okhuluma ngayo ukuthi ungamjoyeli kabi lo munye uthi umuntu abobhenseni kodwa futhi uthi wena uzokhona imali ozoyinika lo muntu indaba engasho ukuthi akazazi lo ukuthi ufunani wesisinto kahle nje lo akazazi imalini ufunani. ekhona isho imalini ekhona mhlawumbe Ngizokuvezela i-statement. ngidinga uhafu wayo ke lekho i-statement Hayi singazibona awukwazi uthola uhafu wayo ngiyawudinga kuhafu wayo Cha, akuwona wakho. No. uzonginikeza imali engane every month akuwona wakho Owengafunanga ngize emgcwabeni. Owengane. Awufunanga ngize emgcwabeni ngoba wawazi ukuthi ngizosithatha i-death certificate yababo ingane zami. Ingakho ube siyoclaim amamiliyoni kwaphela buwazi umshayeli ubushayeli nje phela ngoba naku uyikhavile Hayi, ngathi sis. ngikhavile ngabe Ngicela ngijima ngizakwena ngizofuna imali engane. ubumkhavile Ima ngicela ukubuza ebantwini Khathali wena. umuntu mangabe efile phela kuye kufakwa icase epolice station kube khona amagama mhlawumbe athiza ahlonzwa ukuthi usibanibani nosibanibani ngenzeka kube yibona mhlawumbe njoba uthi wambulala likhona nayo igama lakhe lapha epolice station njengomunye wabantu ababulala hayi alikho epolice station igama lakhe noma mhlawumbe umeyisa ngako ukuthi wabulala lo ukhona umuntu mawucabanga uyazi Mawucabanga- hawu ngavela ubophe wengane Awuzongijeza ngambulala ungenaso lalela isiqiniseko. kwalapho Evident kulo police ukuthi station ngambulala. ngingaya mina afike ngiyiveze nobufakazi enginabo Ubuphi lobo Ngitshele. bufakazi? Angangitshela phela Uyekwe lini yini uzoboshwa manje kanjani ukuveza? mangitshela wena kodwa kungiphatha kambi ukuthi ngeke izinto uzuyithole kumina evidence kungiphatha kambi ngicela ukubuza ngiyaxolisa sisi ngifisa ukwazi mhlawumbe ngiyazi ukuthi uzomkhombisa i-statement but ngiyafisa ukwazi ukuthi mhlawumbe roughly imalini ekhona kuwena kukhona 5 million 5 million yebo Ugweve nawe salwazi. ukhona Salwa sobhensini. usho ukuthi le ngane njengoba zisafarisha kangaka khona imali engango 5 million ekhona safari shop ingane yena lo isafarisha ingane ngoba akazilethi okay ngoba phela fanele yena into ade benza nobhuti wami ibona bayaziwa babili so yena fanele abuye yena eze kumina
azosho ukuthi ayibonaka ingane inkinga inje ikanje nakanje nakanje ngokwezingane ukufunda intoni ngibese ngiyabona ke sikhulume naye ukuthi imali engamnikeza yona mina anginayo inkinga. Hey, imali eningi kanjena kodwa izingane imali ngicela ukubuza ngokwakho ubelieve ukuthi izingane kumele zibe ngakwena kuze le mali zisebenzise noma ufuna kwenze kanjani? Uyabona nje le ngane ngoba ziseyincane. Ungcolo lo sena 8 kodwa kahle kahle lezi ingane fanele zibuye zizohlala nami. No, phela kodwa ufuna uyikhumbule. Akusikona kaKhanyile lapha yani kaZungu. Akwazi ukuthatha izingane zakaKhanyile. Zizohlala lezipoki lapha kaZungu. Zihleli nonina zihleli noma wazo. Uyazizala. Uma no njengamanje no ngithi mina njengamanje zihleli noma wazo la ihleli khona zihleli noma wazo zihappy la zikhona. Engicabanga ukuthi nezakhe ingane ezihlala nawe ngithi why ufuna ukuthatha izingane zomama ophilayo uyihlalisa nawe? Ngifuna ukuthi ngizondle kahle ngizibuke ingane zamfowethu. Kanti kuyini ukuthatha imali uyifake kusisi? Hamba indlela amadoda. It's okay. Wena uyifake yababwazi ingane. Mina bulala mina. Ngithe mina imali engayikhipha ngenyanga ingaba khona. Hayi le eyisamba ngoba eyingane. Manifuna amaphepha ngizonikhombisa. Eyisamba. Okay, ngicela ukuyibuzela. Imali ihlale kumina. Okay, sisi ngicela Ngoba ukubuza. eyingane zakho. Sisi ngicela ukubuza. Naku namhlanje uyafa, unomkhwenyana. Lento le ya in community of property iyasebenza noma yinini. Mawungafa namhlanje njoba kunemali kuwena engesiye yakho yamfowenu ebelonga kulabantu. Kuzokwenzakalani ngalo mali? Ngithi umkhonyana kuzoyishaqa ahambe naye kwezinye imuka nandwenda aphile nazo ngemali yamfowenu. Yini engcono ukuthi leyo mali kaMfowenu ithathwe uma weingane zakhe abevele ephila naye kunokuthi ithathwe umkhonyana wakho mangathi wena uyashona? Iyafana lento oyishoyo. Nomkhonyana akayena wakithi nalo akayena wakithi umfowethu lo shonile. Kodwa umuntu oshonile bekade ephila nanangu. Futhi umuntu oshonile unezingane nalomuntu lo. If imali iza kuyena izosebenza ukukhulisa izingane. Kodwa imali mengabisa ingane vele. Ibhalwe ngengane. Isikhathi mina eshona ubhuti thatha i-certificate zazo izingane ngoba wena ama copies umfowethu. Ngafika ngashintsha lapha ebank ngabhala ukuthi imali yosibalibani ingake ingathintwanga njengoba ngikutshela ukuthi u5M manje khona. Okay, imali ibhalwe ngengane. Kodwa ibeneficiary yakho mangathi uyafu ba. Omdala ongakwazi ukuthi abe nezwi phezulu kwalo mali umkhonyana wakho. Kungenzeka ke naloko ke sibe kusafanele ngikubheke ngoba bengazange ngicabange lokho. Kumele ucabange phela. Kumele ucabange. Bengazange ngicabange. Mina into engiyicela noma ikota noma uhalf walo mali kumele uzise ngapha ngoba kuyacaca ukuthi nawe uyayifuna. Ngoba sekucacile ukuthi nawe uyayifuna. Noma uhalf wayo kumele ube ngapha. Makuwukuthi yena uyayidla noma iyamhlula ukuthi ayisebenzise ngendlela okuyiyona kodwa kusala iqiniso lenzile omnikile. Iphele zibuye zibuye ingane size kumina. Sesizothini? Azazi phela ngazobe singazi ukuthi mina ngakhipha imali ngani kunini. Phela zizobe seziza njengo auntie. Uzohleze uanti. Ngisho ngathiwa imali yamfowenu bingekho kuwena. Bezizoza ingane ngoba phela uanti wazo. Yes. Vele ziye phela ukulokuza wema ukuthatha le mali uyinikeza usisi akuqeda ubuhlobo bakho nezingane. Angithi uyakwazi lo. Kodwa phela uzofanele ngimnike leso samba hayi lesamba esikhulu ngoba izingane sezincane le mali. Ngani isamba esikhulu sifanele ba? Izingane. Siyakuzona nje. Ayi kuzona. Wazwana esho. Mayanye ayi. Yayiqala into nje mina. Wena umuntu ongamfuni usasole le mali lo. Hayi ukuthi angimfuni, akumele nje kodwa ithola imali lo. Vele uzogijima namadoda lo already. Ubalona. Mina since kwashona ubhuti wakho mina ngisayihlalile. Wey mame. Wena umuntu ewaze waneshwa sisi. Wey Jehova. Wena nje indoda yakhe ngoba isidimdima ayiboni into oyenza phansi kwekhala layo. Indoda yakho isidimdima yabo nje ushadile nje phela kodwa hayi bandla. Wawubanjwe wena ukuthi ushada. Isidimdima. Yini ayikubambile wena ukuthi ushada? Kanti awukahle kanti ukushada nje uvula uphume uyintombazana. Uvula uphume nje uyintombazana ube usiyendoda awungishadi. Phela sethi ngihamba no Ben 10 ngoba nako ngishadile. Usho ngoba nake nengazange ngashada. Wayekelele ngashada. Umshado ubalekile zilonke kukhona uthando. Kubalekile imali ebalekile. Leyo uyidlayo wena engesiyona yakho. Ilungileke noma ngayini. Anikahle sisi njoba phela bekwelakithi. Nizokwebhana kuze kuthini? Nizokwebhana kuze kuthini ngoba ekugcineni kosuku ufuna sibe nesivumelwano. Isivumelwano sethu sithini? Mina ngithe ngizomnikeza imali. Kodwa lonto kodwa kumele ibhalwe phansi. Asivumelaneni. Sizoyibhala singayenza affidavit. Kumele senze i-affidavit. Anginayo inkinga. Singayenza affidavit ngizomnikeza. Okay, very good. Okusho ukuthi masisuka la sokwenza i-affidavit. Sokwenza affidavit bese siyilungisa lento ke yokuthi imali njengoba ngiyibeke lapha yanga ibhala ngokuthi eyingane.
sengicabanga lento eduyisho ukuthi makwenzeka kuthiwa ngiyafa Yebo. ubani ozoba i-beneficiary umyeni wakho phela automatically ya so ke kuzofanele siyilungise futhi nayo naleyo nakhona futhi ngeke kube uyena i-beneficiary ngoba vele wena ufuna imali yekuyena inkinga khona nezingane zaseswami phela engihlezi nazo eziwu2 lo siswami ezingaxhuma ezingaxhasi kuleyo mali ngeke ukuthi aziqhuma zichasi phela ngoba usisi nabe engashadile okusho ukuthi zabashana lapha ziqhuma ziyaxhasa ngenxa yeplaza ngenxa yeplaza yebo okay uyafuna nazo zibe nengxenye imali eziyitholayo sithi phela nami ngihlezi nazo lengane ngiyikhulisa kodwa emalini kahle kahle phela zona zithinteka emalini yomhlaba weplaza kodwa emfuyweni ebeyiphakathi azisathinteki ngoba umuntu obeqhuba ibhizinisi bekumfowenu azikwazi kungathinteki ngaphela ngesikhathi kushona ubaba noma ubaba webabelishiya iplaza livele linjalo lineyinkomo lalivele lineyinkomo linezimbuzi kunamagusha kwakuphithizela kodwa mangithi ngiyacabanga inani kwakudayisa ngale inkomo ngaleso sikhathi kushona uma wakho benobaba wakho lalingefani nelamanje lilungile phela kodwa fanele zithole nalezi zasisi ingane masenze iqiniso nje emhlabeni nazo fanele zithole noma zingeke zithole into ezolingana lezi ingane zikasiso ilokuzane amatekisi yona imali yakhona izokwenziwa njani ngoba phela wawadayisa amatekisi amathathu wathenga eyodwa ngithi nakhona ngangenzela ukuthi ngoba kunengane yomfana kodwa itekisi masikhuluma iqiniso lemsulo kumele ususe egameni lakho ngilibhale ngengane kulungile ungalibhala ngengane kodwa futhi akumele ikhesh up kuwena izokhesh up kwa if kumele ikhesh up yazi yabo lento into engaqeda umsindo la thatha nawe awuyazi into mana sisi thatha mana engathi awuyazi okay thatha enye ingxenye uyinikeze usisi yemali angithi uyasho ukuthi khona ningane zadadewenu thatha enye ingxenye uyinikeze usisi uphume kuyena bese uthatha itekisi wazi ukuthi le tekisi iyobheka izingane zamfowenu ngoba vele itekisi yamfowenu iyobheka izingane zabo makuwukuthi uyahluleka yena ukuthi asebenze ngale tekisi okwakha uqhuma uxhasi ngoba wena owakazungu njengamanje izingane ezakhe benomfowenu libize yena kulungile imali limhlulile awuqhuma uxhasi wena ukwenzile bekufanele ukwenza even umfowenu lakho ngalala khululeke ngoba uyazi ukuthi yonke into oyishiyile isele ngaseyinganeni zakhe wehlulwa yena umfowethu ukuyenza leyo nto esaphila uyabazi manje ngizothwala umthwalo manje mina engingawazi ngicela ukuyibuzela umfowenu isikole besikhona nje ake ngizibuzele into yesikole ukuthi besikhona phela sikhona kancane angithi yabo so thina sibantu besilisa lezo zinto asiyinaka ngifuna ukuqamba mangabo izinto ezikanjalo zokubhalisa ukuthi imali yakhe isala kubani and lento abibalekile asinaki kodwa asina mhlambe naye waba naleyo nkinga nokungazi ukuthi uzofa nini phela ukungazi ubona kusemnandi uyabona especially la emakhombini exactly umsebenzi abo usebenza umsebenzi obucayi so siyobhala i-affidavit siyavumelana hayi so ibhala affidavit i-affidavit ithini ngale yamali leningi khona le yamali eningi kuzofanele iphume ebank mhlambe ingene kuma investment like ku Old Mutual noma ko Sanlam la izofika ibekwe khona lapha ukwenzela ukuthi kwazi ukuthi njengoba ibekiwe imali yezingane ukuze akhululeke nami ngikhululeke sazi ukuthi imali nakho la siyibeke khona la izingane zothi mazikhula ibese ziyaqala ama investment bathinte izingane ukuthi imali yenu say right seningafika nizoyithatha umzila kamfowenu so uyathutha manje umzila kamfowenu netekisi kamfowenu liyathutha hayi ungathutha umzila kunandaba kuyafika vele lento angifune kumbi mina awufune kumbi okay okusho ukuthi ngamanye amazwi konke sisukuletha ngala ukuyitekisi kulungile ngingaya ngoba bengithi ngenzela kona ukuthi mayekhala ethi ufuna imali engaka ukuze siqede kube nemali eseduze ngoba phela ikhumbi cash up zonke izinsuku yabo so bengeze ukuthi kube nemali eseduze mayekhala esinako kunemali ngithathe leyo mali bese ngiyamnikeza kodwa bayifuna ikhumbi kodwa uyayinqaba le ukuthi la kulesamba seyigidi zonke le igidi mazibuyele kuyena uthi cha uzothatha isamba esithize usibuyisele ngala esinye sisalele izingane zadadewenu nawe ngoba nawe I'm sure uneshephe la lapha nginayo kodwa hayi kangako ngoba okubalekile umuntu ade ebheka iplaza umfowethu so sina silungise lento ukuthi imali yengane siyayimuva la sibeke khona sikuyibeka lapha ya izokwazi ukuthi izingane zikwazi ukuba ne-access kuyona mase ikhulile angazi dadewethu ukuthi lesinqumo sikuphatha kanjani nginombuzo wodwa uba uzoba i-beneficiary the time uthatha le mali uhambe uyoyifaka kuma-investment njoba ingane zami ingakabi nayo iminyaka eyanele ukuthi ziyiphathele imali phela uzoba i-beneficiary ngithi wena uma waso
Usuyakuvuma manje wena lo. uzobe i-beneficiary Esisi mina Angithi siyalungisa. siyalungisa uyavuma usi-right. Okay, uzoba i-beneficiary kodwa ngeke aze akwazi ukuyikhipha until le ingane Zize zizeyifike. zikhule. Okay. Hayi yabona-ke perfect. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu ngicabanga ukuthi right. Hayi ngiright kakhulu bhuti. Okay. Ukugwebhana noma umagwebhana manje. Ne? Angeke sakwebhana. Hayi ngesikhodwa. Ayikanthembi. Ngoba nje hayi umbuzo yami yonke njengoba ngifike la ekhaya iphendulekile and ngiyabonga. Namaqiniso futhi watholile. Namaqiniso aphumile ngiwatholile. Ngibonga nje ukuthi nje akhuluma iqiniso nje uAntweni. Kodwa khona okusalile ngiyafisa ukuzwa mayelana nalokwa naleya ndaba ukuthi akayanga emngcwabeni mhlawumbe kwakuyisiphi isizathu sasikwenza ngoba vele sekukanje yabo sesilungisile ezinye izinto mhlawumbe wawumvimbiswa yini Ngangemvimbiso ukuthi ngacasulwa ukuthi lo muntu osolakala ukuthi ubulala obhuti wami ngangade ngimbonile ngayolanga esemotweni emotweni nalo muntu esemotweni nalabantu ababewuthela babengimuva emotweni kanti ngalo langa ngizothiwa imoto futhi ebovu mhlawumbe akuyona futhi lo moto mhlawumbe enye uyabona iyona into yavele yangikhuba nje ngoba ngabona yena emotweni kwakuyibo bani la Wena usebenza ngama assumptions wena ngezinto ongenayo isho yazo. mina into engiyishoyo ngakubona emotweni kanti umfowethu kuzothiwani udutshulwe imoto ibovu yayinabantu abehleli Kakoyama nje sinazi imoto uyakwazi lokho. Ngido cousin bami abanezimoto uyakwazi lokho. Usake akanayo imoto ebovu kodwa okazi bakho phela ngibona. Yangibazi Usake ukucabanga ukuthi nanokuthi nanokuthi mhlawumbe siyabona mhlawumbe ungathola ukuthi wena vele nje ubucabanga ukuthi mhlawumbe kwakuyena mhlawumbe vele imidlinzo nje nakuwena ngoba naku kwasuke kwaqondana mhlawumbe okhala beimoto nani kodwa mawuthi uyabheka esiphi isizathu awengasibulalela umuntu angashadile naye hayi angazi uzotholana angazi na mhlawumbe wahletshelwa wathi ubhaliwe phela kule insuku hayi angazi nami ngoba phela ebengenayo ngisho ama investment njobe kunje. kodwa ngelanga ashona ngalo lokhuzana umfowethu lo wawukhona around noma wawungekho mhlawumbe nabo Hayi ngangingekho naye eduze kwakhe. Ngangingekho naye. Ngoba vele bengingahlali naye angithi. No ngicabanga ukuthi nawe sozolapheka ngicathi yonke into ihambe kahle mbukeli lapho ngasekhaya akubanga lula khona akubanga lula kube utalati impela utavatava impela ngicishe ngaba ureferee wrestling cishe kwaqhuma isipiye ngathi ngizabathe kwaqhuma ichokeslam kodwa sakwazi ukuthi sihlahlele kahle abantu ba happy njoba sikhuluma nje njengamanje masisuka la siyahamba siyokwenza affidavit sifuna yonke into iqonde ukuze bahlukaniselane ngendlela eright benze izinto ngendlela eright futhi makuwukuthi kuhambe kahle mhlawumbe khona enye episode ezolandela ngelinye ilanga sesibheka nje izinto ukuthi zahamba kanjani kodwa kwamanje basavumelene ngalokho siyabonga kakhulu hlale njalo ubukela uhlelo lethu lapha silibiza ngokuthi ke iwhy mina ngaphansi kwe channel enkulukazi uhlanga media igama lami mina nguqumba amaqumba lalaqumba iselesele xebu yazi bengingathini insizwa zakithi bengingathi uma kuwukuthi imfowethu kunebhizinisi olenzayo noma kunomsebenzi nje osebenzayo yabona ave zibalekile lezi zinto zokuthi wenze lento ekuthiwa i-will is very very important ngoba izinto zakho mawufa uyazi ukuthi ziya kubani kunabantu ekuthiwa ama beneficiaries zizosala kubani izinto zakho makwenzeka ushona uyihlukanise nje izinto zakho ukuthi le izoya kusibanibani lokhu kuya kusibanibani lokhu kuya kusibanibani ubalekelana ubalekela ukuthi mangabe kwenzeka ufa ngoba phela likhona usuku lokufa singakuziba nje ke la emhlabeni siphilela kona ukufa ngiye ngisho njalo mina ngithi konke esikwenzayo sidrayisela usuku lokufa mawuzela uzalela ukuthi uzofa so kumele kuhleze kukhona emqondweni ukuthi ngizohamba so mangihamba kumele ngishiye izingane zami ngabe sengizele kumele ngishiye abantu bakithi be right ngokuthi ingxenye yezinto zami nje ibe nokuhlukana ngendlela eright izinto zami so ibhlungu kakhulu indaba yalapha kulo amuzwa kaKhanyile ibhlungu ngoba umfowethu ushone lezi zinto engayibhalanga ukuthi ziyapi so that's why usizwa wakhe kulula ukuthi azenze noma kanjani ngoba uyena okhona yena igazi lakhe and njengoba eveza ukuthi wayebhaliwe intweni angicabanga ukuthi wayebhaliwe futhi angicabanga ukuthi ukhona umuntu wayebhaliwe bekuphilwa nje isinoma yini kule ndoda icebile kodwa umqondo ingenawo yabona ngoba
kuyingozi ukuceba umqondo uma ungenawo. Khona ingoma yaSijave ekhuluma ngalonto ekuthiwa umcebo. Kuyingozi kakhulu. So njengamanje ingane zakhe ziyasafara, ishena zizininganga zimbili. And uma wazi unale ingane zombili ayikho enye. Bevele futhi ethandana nalombhemu. Kodwa bebengacelene bebengenayo into ekephepheni ekhomba ukuthi sinempilo esiyiphilayo sinawo. So manje udade wabo kwalomfethu akafuni nezinto zinalezi zinto. Yabona ubuqili omngaka uthatha amatekisi uyowadayisa, udayisa iplazi. It's okay iplazi ngiya understand because naye unengxenye lapha kulela plaza since kwelabazali. Nezingane zakhe umfowethu zinayo ingxenye sithi kwelabazali. Even if ungathi umfowabo bekade ngasebenzanga ngale plaza lasala. Kodwa ingane zamfowabo bezizoba nengxenye lapha since naye eyingane yalabo abazali ababekade bebanikazi beplaza. So bonke labantu laba banengxenye lapha yana kumele beyithole. And ingxenye kumele ithole lo sisi nengxenye kumele ithole ingane zalomfowethu iyefana ngobani? Ngoba le ingane zona zizothatha ingxenye ebekumele ngabe ithathwa ubaba wazo. Okusho ukuthi makuthiwa ezinganeni khona 25% ophila uzothola 25%, ongasekho uzothola 25%. Kodwa 25% manje uyapi uyezinganeni, uyabo? Kodwa manje ngenxa ukuthi mevele elisebenza leplaza kubalekile ukuthi izingane zakhe zithole ngaphezudlwana kancane kunezinye izingane. Izingane zakhe zithole ngaphezudlwana kancane kunalo anti lo, ngoba kunaneyinkomo bezikhona ngaphakathi. Yebo omkhulu babe nazi izinkomo ngaphambilini nani. Kodwa mhlambe umfowethu masedlondlobalisa times 2 kunasekuqaleni. So isikhathi samanje nesikhathi sakudala asifani. That is why kuthiwa mengabe mhlawumbe kwakusalela inkomo ezithize emzini othize kwafana kuyolotsholwa ngo1980 mhlawumbe inkomo yayikade i1000 makuthiwa ziyoqedelwa lezo inkomo aziqedelwa ngokuthi inkomo ziyimalini manje ziqedelwa ngale yandlela ya1980 makuthiwa sashaya inkomo ezu4 yayi1000 okusho ukuthi mangiphinda khona ngoba inkomo kazilingani makulotsholwa sekumele manje ngiyoshaya o900 o800 obani ngoba siya ngelokhuzane ngeprice yangalesi yasikhathi. Kanti manje sekuphilwa ngenye indlela. Manje. So iyadabukisa kodwa ngiyayithanda indlela ephele ngayo. Kodwa ingisebenzisile. Azi bangaphane kanje abantu ngenhlamba. Nisixolele kakhulu babukeli ngenhlamba. Maqatshana noma kuliwa akekho umuntu othi hayi ima kancane ungashaya ingetshe. Ungashaya ngempama. Akho refli makuliwa. Othanda ukushaya ngebhodlela ushaya ngebhodlela. Othanda ukukhwifa amathe. So ayikho into ongayenza ngendaba yempi. Kodwa sibonga ukuthi iphethe kahle yona. Mina igama lami nguQumba amaqhumbana laqumbisa lesele lentaba. Ngusisa sikaMkhukazi ukhethela inhliziyo yentombi sasafazi bankosi obaleka nomqhoyiso. Ngusibhukabhuka sensizwa ngishaya ungiphinde kuyosala inyama. Ngusibhukabhuka sensizwa ngishaya ungiphinde kuyosala inyama. Nisale kahle babukeli.